my boys umlilo. The mountain mover. Angibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ekseni. Igama lami nguPhumlani ngwakankwanyana isibongo. Ngithanda nje kafushane sibheke izwi lenkosi, amazwi ambalwa bese siyathandaza incwadi kaIsaiah chapter 5 verse 4. Sizofuna nje iverse elilodwa bese siyathandaza. Ngakwenziwani futhi esivinini sami engingakwenzanga kuso na? Kungani ukuba lapho ngithembe ukuthi siyakuthela ithelo zomvini saveza ithelo zasendle na? Ake siphinde leli verse. Ngakwenziwani futhi esivinini sami na engingakwenzanga kuso? Kungani kuba lapho ngithembe ukuthi siyakuthela ithelo zomvini saveza ithelo zasendle na? Lamazwi akhulunywa la akumnandi. uNkulunkulu ukhuluma kubantu uthi intoni eyenziwe esivinini sami engayenzanga na? Uthi bengilindele ithelo zomvini kodwa zaveza ithelo zasendle esivini. uNkulunkulu ubelindele izinto kuwe kodwa manje izinto ebeyilindele akasayithole. Simuzwa uyakhala, uyabalisa ngabantu, abantu ubadalela ukuthi bemkhonze bemdumisa, ngoba inhloso kaNkulunkulu ngokudala umuntu kwakuwukuthi umuntu edumisa uNkulunkulu. Kodwa sibona abantu besuka kuNkulunkulu benza izinto abayifisayo nezinto eziphambene noNkulunkulu. Abantu abasamfuna uNkulunkulu menzi wabo, abantu abasamkhonza uNkulunkulu. Makhulunywa ngendaba yesonto abantu bayabhoreka, abafuni nokuzwa ngizwi likaNkulunkulu. Uyabuza namhlanje uNkulunkulu ukuthi ngakwenziwani esivinini sami engakwenzanga na? Uthi ngathi ngilindele ithelo kodwa zomvini ngangayithola, ngathola ithelo zasendle. Kukhona abantu uNkulunkulu alindele kubona ithelo ezinhle kodwa njalo mayibafika ubafica besemanyaleni. Kukhona abantu uNkulunkulu alindele izinto ezinhle kubo kodwa mayibafica ubafica benza izinto eziphambene naye, ubafica becwile esonweni. Abanye baphila impilo abangayithandi, baphila impilo yesono. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uyakhala uthi intoni engayenzanga esithelweni sami somvini na? Uthi mangithi ngifica kunezithelo zasendle, ngamanye amagama khona izinto engayitshalanga kulomvini wami. Ngamanye amagama mangifika emvinini wami izinto engiyilindela ngithole. Mangilindela abantu abazongikhonza nabazongidumisa, ngithola abantu abathuka uNkulunkulu, ngithola abantu abangamfuni uNkulunkulu. Uthi namhlanje ngakwenzekeni emvinini wami nalokho engakwenzanga? Ngafumana ithelo zasendle emvinini wami. Ithelo zasendle izinto eziphambene noNkulunkulu, ithelo zasendle izinto eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu kubantu kodwa bafuna ukubuyela kuyena. Okunalokho bathela ithelo zasendle. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nawe ngithi ithelo zasendle zimcanulile uNkulunkulu, ithelo zasendle zimphathe kabi uNkulunkulu. Kodwa namhlanje ufuna ukuzolanda impilo yakho, ufuna sisuse ithelo zasendle. Abanye abakwazi nokuphila impilo abayithandayo ngenxa yezithelo zasendle. Ngifuna ukukhuluma nawe sisiwami, sewuzenzile izinto, wazenza izinto bakushayela ihlombe abantu kodwa uNkulunkulu uthi noma bekushayela ihlombe abantu kodwa izithelo zasendle. Abanye baziwa ngezikhokho, sebeze banika amagama amakhulu ngokwenza izinto kanti benza izithelo zasendle. Ngifuna ukuzokhuluma nawe, noma bekuncoma bethi uyisikhokho unamasoka amaningi, noma bengcona bethi uyakwazi ukwenza izinto kodwa izithelo zasendle. Izithelo zasendle zemthokozisa uNkulunkulu, izithelo zasendle azinikeza uNkulunkulu udumo. Noma bengakushayela ihlombe, noma uqhamuka zonke insizwa ishamakhwela kodwa izithelo zasendle. Namhlanje ngizokhuluma nabantu abanye baphila impilo yabangani babo, baphila impilo abangayithandi ngenxa yezithelo zasendle. Ngizothi ake sisusa izithelo zasendle sibuyise izithelo zomvini, sibuyise
uyabuyisela uNkulunkulu. Abantu balahlekene noNkulunkulu, bathela izithelo zasendle. Into eyenza ubona iSouth Africa ife kangaka ingenxa ukuthi abantu bamshila uNkulunkulu, baba nezithelo zasendle. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuzonqamula izithelo zasendle, imindeni ayingenelana ikhulumisane ngenxa yezithelo zasendle. Abantu abafuna ukukhulumisana, abantu abazwani, banamagqubu nabanye, banezitha nabanye abantu, baba nomona. Izithelo zasendle, izithelo zasendle zilethwa isitha, zilethwa uSathane empilweni yakho. Kodwa namhlanje uma unganikela impilo yakho kuJesu, uthi Jesu ngiyavuma, ngihamba isikhathi eside and ngithela izithelo zasendle, kodwa manje ngiyabuyela emuva, ngithi I'm sick and tired ukuba nezithelo zasendle, ngifuna ukubuyela ekhaya. Ngithi nakuba ngiyithelele izithelo zasendle, nakuba ngiwenzile okubi, nakuba ngiphambanile nawe, nakuba ngiphambanile imiyalo yakho, but I'm coming back home. Ngizothi Baba, ngenza omunye wabantwana bakho. Lethi iBhayibheli noma ngabe izono zethu zibomvu okwegazi, kodwa unamandla okusithathelela. Ulithi iBhayibheli encwadini yeZakha, uma sivuma izono, ulithi iBhayibheli encwadini yeZakha, ofihla iphambeko zakhe akanakuphumelela, kodwa uyivumayo bese ishiya uyakuba nomusa kuye. Ngifuna ukuthi mntaka baba, nginendaba ukuthi abantu sebekujaje kangakanani. Abanye bathi ngeke usaphuma kulento ohleli kuyona, abanye bathi ngeke usadlula, usiyozufa lapho khona. Ngithi mina ngeke uzufe. Ukhona namhlanje uJesu onamandla okukhulula abantu ezonweni zabo, onamandla okukhipha abantu ezintweni zabo, onamandla okukhulula ezithelweni zasendle. Ayikho into engamandla engahlula uJesu, noma ngabe usuhlala iminyaka emingaki kulento ohleli kuyona. Kodwa namhlanje ngithi nangu uJesu uzokhulula impilo yakho, nangu uJesu uzokhulula ukuphila kwakho, nangu uJesu uzosisa izithelo zasendle. Ngoba izithelo zasendle asinawo amandla okukufaka ezulwini, asinawo amandla okukunikeza impilo yaphakade. Kodwa namhlanje nangu uJesu ufuna ukuzokubuyisela empilweni yakho yaphambilini. Uthi uyabuyisela ubusha bethu njengokhozi. Noma ngabe kuthi uSathane usayiravaze kanjani impilo yakho, noma ngabe kuthi uSathane uyilimaze kanjani impilo yakho, walahlekelwa yisithunzi emphakathini, kodwa uJesu khona. Uthi noma ngabe ninjani izono zenu, noma ngabe nibabi kangakanani, uthi wozane, izandla zami ngivulile. Uyakukhathalela uJesu, uyakunakekela uJesu. Nangu namhlanje ake umthathe enhlizweni, umamukele enhlizweni yakho, ushiye izithelo zasendle, ngoba ayibuyisele. Asinakho ukuphila kwaphakade, asinayo impilo ende, kodwa siletha ubuhlungu nokukhala nokugedla kwamazinyo empilweni yabantu. Ngifuna ukuthi namhlanje nangu uNkulunkulu uthi ngibonile uthela izithelo zasendle, ngibonile umvini wami wenza izinto eziphambene nami, kodwa ngifuna ukuzobaxolela abantu bami, ngifuna ukuzobabuyisela kimi. Uthi uJesu namhlanje ufuna ukuxolela iziphambeko zakho, ufuna ukuwasha amacala akho, ufuna ukususa ukona kwakho, ufuna ukususa konke ukuphambana okwenzile nezono zonke ozenzile, wale ngesiphambanweni ukuze wena ufumane ukuphila. Namhlanje ufuna ukukuthathela amacala akho, ufuna ukuthathela izono zakho. Ake sithandazeni Baba egameni lika Jesu. Naba abantwana bakho egameni lika Jesu, abanye bathela izithelo zasendle, ngiyabakhulekela Nkosi yethu engcwele, ngiyabakhulekela Nkosi enamandla, basize egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu ophilileko, ususa izithelo zasendle egameni lika Jesu, bebuyela kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord that they are coming back to you in Jesus name.